Yeah, bafethu, this is Devon Network. Njengamanje ke nginolusanda uyazi ke siku-Mother of All la kupronyethwa khona amathikithi. Mfethu uzizwa kanjani ukuthi uyingxenye ye-promotion ye-Mother of All? Yo mfowethu ngizizwa ngijabule yabo. Ngijabule kakhulu ukukhomba ukuthi noma izinto kwesikhathi zingenzeki ngalendlela kumele zenze ngakhona. Kodwa abahleli bawo bakwazi besikhumbule nathi njengamaciko asemancane asakhula. So ngizizwa ngikuthi ngibalekile ngiyakwazi ukuthi ngifike kubantu ngibajabulise futhi nakhona. Ngiyabonga kakhulu ngoba nangosuku lomcimbi futhi ngizobe ngikhona. Ngizobe ngikhona emcimbini ngizojabulisa abantu nje ngengoma yakithi. Uperformile abantu bakwamukela kahle. I mean like every time use stage abantu nje khona lo lathando abakunika lona kusho ukuthini lokho kuwena? Mfowethu kumina angeke ngiyipraise mina. Ngipraise ubaba ngoba mabebona mina babona yena. Should yo into okwakhe kuphila kimi. Ngibonga yena ngoba kube kuthiwa wayengekho ngaba ngikho nami ngaba angaziwa ndawo ngaba ngilutho. So ngipraise yena kakhulu ubaba ngithi mina ngibonga kuyena nokuthi ngibakhumbuza ubaba lokho kuyangijabulisa mina kuyawugeza umoya wami njobe ngasekho. Even nasebusweni look yakho everything time ayeka baba mhlawumbe wakwenza uqondile ukuthi ufuna vele ukuthi uthathe leya image yakhe noma into yazenzakalela lutho futhi kwazenzakalela kwazenzakalela angeke ngithi sakwakhanda kanjani cha kwazenzakalela because kwangisho ilast ngakhula vele nginalo mina umuntu ngagunda kodwa empilweni yami nje ukugunda kwaza kodwa mhlakushona ubaba ngaphinda futhi ngaliqala phansi futhi sengenze linye so nje ekwazenzakalela mfethu ukuthi nami ngibe nje angizenzanga mhlawumbe sikhulume ke ngomculo manje umculo wakho unensila eningi yebhova kusho ukuthi mhlawumbe ukwakha kwakhe ngwavele uncela emthanjeni yalo noma into futhi naye ezenzakalela mfowethu yabona lento le iyafana noma ngayibekisa ngani into ezoshesha ithola kufanele vele yabo ngoba nenja lezi egijimayo mizali izala enye egijimayo ayizale lumayo lumayo izala enye lumayo futhi nayo so nami vele kuyazenzakalela mfowethu ukuthi nami ngilandele lokho okwakwenziwa ubaba yes cause into yasekhaya into engakhula ngayo futhi siyabonga kakhulu besinolusanda this is Devon Network this is Mother of All nimkhethe ke lapha kwi Mother of All uzobe khona ezone performela siyabonga bafowethu danko